Siyabonga kakhulu. Okay, sibona bese mthola wesibili ke ku 90 minutes after bani after 11 o'clock lona ke ihora lokugcina lo hlelo intokozo mbele. Sekubiyela sabona. Ngikhona cha. Awangazi ngikhashayini ngifana kodwa ngesikhathi sengwazi ngizongena into message ongayisho. Ngoba ngisho ukuthi igcina awufana mesicelo bayithi kade likhulu. Amen. Ngakufihla bakithi yazi ivusa nakimi ndungeza mfana wami. Siyabonga kakhulu mama. Siyabonga kakhulu mama. Amen, masiyabulela mama. Siyabonga mama. Okay, ke 0764173853 noma 0725369068 uzibuzele makhona ke noma ufuna ukuncoma ke ufuna ukusho kuyena ke usicelo Ngcobo ke futhi abantu bakwaNgcobo banama talent kumele bengadokte nami ngase sifuna ukuthi bakwaNgcobo bathi seshawa kwaNgcobo kumele bengadokte nami kuleyo kwaNgcobo. Okay, asifike ikakhulukazi isicelo usiyazi indima nendima emhlabeni into nento oyenzayo ngabe usomabhizinisi kunama challenges kuneyingqinamba iziphi ingqinamba okwabhekana nazo uzugcine ukhiphele licwecwe lesidi lakho leli baba engakusho kulomsebenzi ukuze ngigcine ngikhiphe lo msebenzi maningi ama challenge cishe uyezwa no track number 2 wami khona lapha engithinta khona ukuthi noma ngabe umshado wakho uyaphazamiseka noma ngabe into zakho azilungi kodwa tshela uJesu nami akhona ama challenge empilweni engedlulile kuwo abengekho lula kodwa ke ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ungedlulise kuwo ukuze kukwazi ukuthi kuphumele umsebenzi ngoba into engayisho Bruce kunabantu emabandleni esikhonza kuona abalimalayo ebese thina njengabaholi noma njengabafundisi sibheke ukulimala ebese singabheki ukuthi ekulimaleni kwabo usathana ubezama ukuphazamisa icebo likaNkulunkulu. 2 kunabantu esibalahlile emabandleni kanti silahle abantu benhliziyo kaNkulunkulu sasala sodwa endlini siyakhonza kodwa abantu benhliziyo uma ukhumbula uNkulunkulu uke wathi kuDavide ngimtholile umuntu wenhliziyo yami ekhuluma ngoDavide eseyinkomeni elusile ikhona inkosi okuthiwa uSaul eyayibekiwe njengenkosi yasala ihleli esitulweni kodwa amandla noma i-authority yokuba sesitulweni isingasekho kuyena isisehlathini ngamanye amazwi khona izimo mfowethu esedlula kuzo sedlulela ukuyophilisa abantu abasazodlula kuzo elithi iBhayibheli bamnqoba mfowasika ngezwi lobufakazi ubufakazi ke abukho uma ingekho inkinga kumele kube khona inkinga obhekana nayo ukuze kuzaleke ubufakazi uDavide uma ezolwa noGoliath uthi hey bafowethu nina ngiyanibona nina enisaba lendoda kodwa mina khona ubufakazi enginabo uthi ngalibulala ibhele ehlathini ngayibulala ingonyama ehlathini nalomfilisti lona ngizombulala uthathe ubufakazi bayizolo wanqoba impi yanamhlanje ngame amazwi inkinga odlule kuyizolo don't hide your wound ungakufihli ukulimala kwakho ngoba ukulimala ungasifihli isilonda ngoba isilonda sakho khona abantu esizobasiza uma uJesu ebethelwa esiphambanweni wayina manxeba zona ke enye indoda ithi mina ngiyokholwa ngokufaka umunwe wami emanxebeni akhe uJesu wayinamandla okuvuka engenawo amanxeba ezandleni eyangizwanga wayinamandla uthi uma evuka ethuneni amanxeba angabikho kodwa ngenxa kaThomas kwafuna uJesu avuke namanxeba ukuze uThomas ezophendulwa hayi ukubona uJesu kodwa amanxeba isilonda odlule kusizolo ungasifihli khona umuntu esomsiza sika 22.5 minutes after 11 o'clock. Sina insizwa usicelo engokwaNgcobo. Unesilonda onaso ngaphakathi. Iyasho inceke yenkosi. Ungasifihli. Yes. Siveze. Yes. Okushake khona izolo. Ungakufihli. Iyazi ukuthi namhlanje ngizokunqoba nakusasa ngizokunqoba. Amen. Kunomuntu osekhaya othi hey ngiyamuzwa usicelo, ngomfundisi usicelo. Ngiyafisa ukucula. Yini ungamkhuthaza uthi umuntu osekhaya ofisa ukucula engakusho mntaka baba kunendoda okuthiwa uJosepha eBhayibhelini yayinephupho ngoba ayikho into ebalekile nje ukuthi uma uphila mntaka manje siya enyangeni yabantu abasha uJohn ayikho into ebhlungu njengokuphila ungenalo iphupho ngoba uma ungenalo iphupho abantu bazokuphuphela
uyophushelwa abanye abantu. Mungenalo iphupho abantu bazokuphuphela ngoba wena awunalo iphupho. Ngamanye amazwi lithi iBhayibheli lami uJoseph wayenephupho. Uma evuka ekseni atshele abafowabo atshele abazali bakhe ngephupho ngoba analo yena and labantu understand iphupho lakhe. Ngamanye amazwi awukwazi ukuzibona uyinto ethile ungazange wayiphupha uyiyona. Number 1 uma unephupho khona izinto ongazidli ngoba unephupho, khona indlela ongazihambi ngoba unephupho, khona abantu okufuna ubadele ngoba unephupho, ubagweme ngoba bona banalo iphupho. Uma mfowethu ngikhuluma nomuntu osekhaya ofisa ukuba umculi wegospel, number 1 kunamandla kuba umculi wegospel wazana noJesu. Ngiphinde ke ngoba inkinga kunamandla ukuba umculi wazana noJesu ngoba umculo wethu wegospel awufani namanye ama-genre nje. Umculo lona oshumeza umuntu one, umculo oshintsha okhanda umphefumulo womuntu. Ngikhuluma nje khona umuntu osekhaya oshayekile olimele kodwa through umculo wegospel ngoba uma sithi gospel shuthi it's a good news from God. Kumele umculo wakho ukwazi ukulapha umuntu noma ngabe ube sephethe isibhamu edubula kodwa asivule iZululand FM yadlala umculo wakho asithathe isibhamu asibeke phansi athi is not yet over ngoba umculo wakho khona uthinta khona. Usungikhandile awukwazi ukuthinta kanti awazani kwathi ngishomela le mntaka baba. 25 minutes after 11 o'clock. Bese ngitholile la ithi ke unjani umsakazi cha iyavuka indumiso akaqhubeke ubhuti sicela kusho ke uNondle Shandu Onzololo. Okay ngenxa isikhathi ke bangakuthola kanjani mabefuna ke ukubhuka Mapholo? Ngikhona ku Facebook uthi nje PS Sicelo Ngcobo. PS Sicelo Ngcobo bese uphinda futhi sinayo i-group kaSicelo Ngcobo tshela uJesu ikhona ku Facebook kanti ocingweni ngiyafumaneka nje inamba yami ithi 079 808 1608 siphinde 079